So iqiniso ke limi kanjena ke Dr. Khehlelezi ngamazi ngo2019 towards the end of the year. Ngajola naye 2020 ngoMarch if I'm not mistaken. Waqala ilockdown. Mina ngisebenza eLupa Austria eFlorida. Angeke ngize ngiqamba amanga yebo ngijola naye. Okay, yebo ngiqala ukujola naye. Ngitshelile ukuthi ukhona washo kanjalo kumina wathi ukhona unengane na 2 weeks and mina ngifuna uqamba amanga njengoba ngangimbona 2019 ngangiqala ukumbona ngangingamazi and nayo uyazi ukuthi engishela ngangingamfuni kwakuze kube uyena aze athi kumina ithuba elinjena liyekho yabo ngingazi ukuthi ukhuluma ngani yabo. Okay, ngajola ke naye ngamitha sekuyophela unyaka ngo-August 5 kwakuyibirthday yakhe. Kulungile mengimitha kube ngathi uba nokungabaza angaze ngimenzele into ebheceleni kulezi inyanga ngijola naye so angazi ukuthi yini imenza ukuthi angabaze kodwa nani niyawazi ngamadoda ukuthi muke wamitha inkinga ziyaqala. Ayike ngimtshela into eyodwa ukuthi mina hayi ukuthini uma ukuthi angithembi ngoba angifuna amanga emva ukuthi ngimnqomo yavele yaba serious kakhulu lento yakho waduma nje watrenda yabo ngisho nako radio ehleze khuluma yabo. Ngamtshela mina ngathi mina hayi uyazi ukuthini uma ukuthi awuthembi ukuthi ingane mhlambe yakho kulungile ngicela ukuthi sibone ngengane mina ngizohlala u9 months yabo ngoba vele futhi akukho okutheni mhlambe ngazikhathi ngangijola naye during mhlambe akushintshe empilweni yami ngangisaqhubeka ngiqashele nje nanda akukho okutheni akho umuntu angithengela yona mhlawumbe akho 10,000 wayengipha nje ngaleso sikhathi imali mhlawumbe ngipho 3,000 ngaleso sikhathi hayi every month. Ayike ngihlaleke ngikhulelwe ngizama ukusebenza ngikhulelwe mina ngikhulelwe ngiyagula ke ngigule ngizama ukusho kona ukuthi emsebenzini bese ngisebenza isikhathi eside bazama ukungidabukela nokungizwela nje yabo kuma shift anzima ngizama ukusebenza qhubeke ngirente nje ngiqhubeke nempilo kwathi isisiso sesikhulu sengigula kakhulu ke lapho ngangasakwazi ukuthi ngimsebenzini and there was a time la emsebenzini khona babengasangihuleli niyawazi ngama restaurant ukuthi anjani awanalo iqiniso. There was a time la emsebenzini khona bengasangihuleli ababesondelene nami lapho bayazi ukuthi ibona basebengiphakela ukudla ngobani ngangikade ngingashonge ekhaya ukuthi ngikhulelwe ngangisaba lento ukuthi ngizothi ubaba wengane ngoba ingane wayengabaza. Ayike ngibekeleke ngibe nama complications ke during pregnancy yami kodwa ngase sengiyela ku9 months ngiyisesibhedlela ngithi mina hayi ngiyasikwa ngoba ngangizwa inhlungu kakhulu nginenhlungu ngingasalala ebusuku ngineyinhlungu ngathi mingiya kwiscan wathiwa kwiscan ingane senginamanzi amaningi so nje kungenzeka noma yini inganeni ngaxaya ukuthi yabo kuqhamuka konke lokho. Fast forward ke ngagcina sengibeletha nge-C-section ngenxa yama complications ngibeletha ngoApril 5 mengibeletha ingane ayikho right okay ingane yayine jaundice vele ingane ngijwayele ukuthi izale jaundice but odokotela bangitshela ukuthi ngizale ialbino mengibuka lengane ukuthi hayibo ingane inenwele brown thina sijwayele ingane inenwele brown lengane ngeke badlala ngama kuyona albino kanti ingane ialbino ngempela mina nje lack of knowledge ingane ngathola ukuthi ingane i-brown albino type 4 in ocular cutaneous albinism. Kwasho ukuthi ke la engazalela khona eMagandi Hospital eminye imishini abanayo kodwa bayabona ukuthi ingane inenkinga eziningi. Ngahlala ke eMagandi ngahlala for 2 weeks.
ngamsendela ke isithombe sengane, and ingane yayifana kakhulu naye isanda kuzalwa, yayize inenyama ebusweni zakhe nje, ingane iyimbi ingane. Ngimsendele ke hayi into mina eyangicika kakhulu ukuthi wangiqambela amanga wathi angazi usesendele ogogo bakephi, so bathi enene akuyona nje ingane yakhe leya, kuyona ingane yakhe. Hayi ngine stress la ukuthi ngikhulelwe ingane nangu nomuntu la, ngibe ngiyibona kwaye nami ukuthi le ngane le iyafana naye, iyafana nale enye ingane yakhe, because akusakhona le enye ingane yakhe, ngazi le enye ingane yakhe eyodwa iyona esakhona. Hayi ke ngigcine nami ngikhuluma amagama amambi kuyena, ngathi mina yazi ukuthini, sengikuhloniphe kakhulu, ngiyakwazi nami ukuthi ngibe kuhlaza, ngicela ungilinde ukuthi ngiphume la esibhedlela ukuze ngizodila nawe, amadoda afana nawe ngiyakwazi ukukhombisa ukuthi mina nginjani. Ngathi ngifuna ukuthi ngichazele ukuthi kahle kahle ngangilele nezilwane yini noma ngangilele nawe, ngoba kungenzeka ukuthi njengoba uphika kanje mhlambe ngempela awazi. Hayi ke kwaqala lapho ke ngaba isitha sakhe, ngabona sengifonela ummeli wakhe, kwaba i-conference call, ummeli wade wazama ukuthi amncenga ukusicela ingane ayondle ngoba kusengenzeka ukuthi ingane yakhe engafuni yena, ethi nje kusangenzeka futhi ukuthi ingane kuyona yakhe. Wathi ummeli kuyafana nje ukuba donate abantu, so thatha njengokuthi uyadonate. Hayi wayengafuni ke kodwa ke ummeli wangi-advise wathi siyacela sisi usuphuma esibhedlela acela ukuthi kwenziwe i-DNA. Nangempela ngathi mina ayi bandla ngenhliziyo emhlophe akukho engikufihlayo, i-DNA ingenziwa. Nangempela ngiphume ke esibhedlela after 2 weeks, ngaphuma nezincwadi nje ezingikhomba ebhedlela eziningi esingisaso i-Albert ke ingane ke eyayochecka ke ngathola ukuthi ingane inkinga yenhliziyo, wazalwa ene-large VSD, imbobo enkulu enhlizweni. Ngachazelwa ke ukuthi kuzokwenzeka mhlawumbe ukuthi hamba adinge i-operation noma mhlawumbe mokuthi imbobo izobuye ivaleke ngekayidinga i-operation. Hayi kwasho ukuthi ingane iyagula ke, ayikhuli ingane nje, ayikhuluphali nje, ingane ngathi ishona phansi. Hayi ke kwasho ukuthi okay, waseke athi yenene angibhukhe mina because ngangisaba ukuthi yena unemali mhlawumbe uzobribe abantu ukuthi yenene ama results athi negative. Athi angibhukhe mina ummeli yenene kuzoyiwa kule lab le mina engibhukhile. Nangempela ke ngibhukeke ke. Hayi mase selifike usuku lokuthi siye kuyothatha amagazi, ngimfonela la sesigezile nengane. Before ebusuku ngaphupha sengathi ngivashela umngane wami kwaMakhutha, sengathi ingane isembhedeni, umngane wami usaphumile ngaphandle kuyindlu nje yomjondolo, bese mina ngithi ngifuna ukugeza ingane ngivele ngiyithathele indishi ngaphansi, kanti indishi inamanzi angcolile. Bese yangena umngane wami, izathi hayibo mngani uthintelani leyo ndishi, uyazi ukube kuthiwa amadlozi akho awakubhekile ngabe sesikushayela isilwane. Hayi ke kuvuke ekuseni ngigeza ingane, and then bese ngiyamfonela ngithi mina usesilindile phela ukuthi nizosilanda siye kuyokwenza i-DNA. Hayi umuntu ushema ngikhulumela into engayizwa, wathi angazi khona usisi wakhe angazi ushawe i-stroke kanjani, so asibangisakwazi ukuthi siyokwenza i-DNA ngalelo suku. Kwafanele ukuthi ngiphinde ngifone futhi again ngihlehlise indaba ye-DNA. Uyeza kuphathu angikho right kakhulu, kodwa ngikhulekile ukuthi uNkulunkulu ucela ngiphe isibindi ukuthi ngiwaqede lama video ngingakhalanga, ngoba ngaso sonke isikhathi mengibuzwa ngengane kuvele nje kugcwala inyembezi. Ngikhale kakhulu izolo nasebusuku ngizange ngize ngilale kuze kwasa ngoba ngithukile and ngiyasaba, kodwa ke mekumele ukuthi ngife ngifele ingane yami kulungile, ngizoqhubeka ke no part 2.
Ukuthi siyacela uma uqala ukungena kuleli khasi lethu Umgosi, wenza ubulungiswa ucofa subscribe button kule channel yethu. Ebengani zakwethu-ke umama wengane kaKhehlelezi uphumele obala. Ngokuqala nje i-relationship yabo iqala nje ngane zakwethu ukuhlangana, uthi yena wayengamazi nokuthi udume kangakanani wayengamazi, but sebethandana. Ila aqala khona ukuthi amuzwe esedlalwa ngisho nasemsakazweni, esekhuluma ngisho nasemsakazweni, but yena hhayi ukuthi wayelandela udumo. Kungabe kuthini-ke ukuphawula kwakho zingane zakwethu laphayana kwi-comment section? Sizwe uvo lwakho, siphinde sihlangane nakwividiyo elandelayo. Ungakhohlwa ukuhlala noMgosi njalo nje sokulethela ey'hlabahlosile izindaba danko. Sikuphathele ezishisayo, hlala noMgosi kusukela Monday kuya ku-Sunday. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button kule channel yethu.